Ya yabo wena bra wami. Ngiyakuthemba bona ngabe yami. Cha ngizokubulala ngempela amampecha amanye aphinda kubona emgaqweni. Angifuni ukuhamba senze. Professor ngifuna ukuya amaphecha ngizokubulala ngempela. Hey. Ikuthi angikufini ndoda. Uthi bafo mostly ngahambile ama rehab professor ngama rehab 48 or 60 squad mina ndakuyama 60,000. Bro wami kodwa manje uzongitshela ukuthi uzonginika ithiya uzonginika ithinto hayibo into so manje ngizokwenza njani ngifuna mina professor ukuthi njengoba nje besingena lutho kanje bengithatha ngena lutho ongafanga lutho I can go for this professor yabona into story yazindaba the story ukuthi angifuni ukwenzela phansi ngendlela engenza ngayo abazali bamphansi ngayo but mina yazini phethe into engicabanga la i-rehab is just a rehab into kuyena umuntu uthi ngempela usefuna ukunqoba yini mina mfethu ngiphume ejele okugcina ade ngiboshele yonke ngaphuma ejele ngahamba ngayikhaya ngathi mangifika ekhaya ngafika ngabhema futhi elokishini ngatshenole ngathi wallet hey awunawo 16 that's indawo ngathi ngifuna ungiboleka ngifuna ukuthenga imedadona na just ubuya ejele ngifuna phela iphuma ngarosta ngiyinombolo ngiyabhema ejele yabona mina sarikwazi ngifuna ukuthi ngihlale ngithi ukuhlala kancane la ekhaya ajabula nethama lathi hayi akuthi ukuboleka nje mfethu into vele ekufanele uyithole noma inini uma ufisa ukuyeka ezini umndeni wakho manje sikweseke mtshela ngathi le ngalo ngizamile because at least imali encane into engakwazi ukuthi ngiphinde ngiyicele emva kwezinto eziningi esengiyicelile engizuzile ngingaphansi kwesandla sakho futhi ongilwelile ukuthi ngiyithole education wise ekhuleni kwami so ubukulwela lokuthi ngingahluphekeli lutho so ingakho ngithi bro mfuthu yabo mfethu noma ngabe yini mina mfethu mase sengithi ngiyayenza into ngiyayenzisisa that's why professor uma impilo yami ngiyiphila ngokuyinikeza i-challenge yabo ukuthi in despite of whatever ukulala emgaqweni okwenzakalayo kodwa I know one day I'm going to come out of it. So the thing is mase ilona lolo thuba lelingizwana sene-Mp TV. So the reason why I never wanted the fame, I never wanted to be seen on cameras, I just wanted to get a chance where I can tell my story and my story can be the bail of this crazy life that I'm in. So when you presented that thing to me, that was when I knew no, let me give it a go. And mostly ukubona indlela nabantu abareflexa ngayazi ukuthi abantu bayakwenza ubelieve because ngahlangana nenye ibrazo eyinhlalisuthi ku broad ngengimkhohlo leyapoda and indlela angitshena ngayo wathi I was a drug addict myself and it doesn't look like a drug addict ngihlalisuthi ugcwele emzimbeni angiyiboni lento ayishoyo ukuthi intwana yami ingawathanda amazwi wakhulumile mfethu wathi and into engiyithandayo ukuthi awukhohle ukuqhakambisa ukuthi you are the man that you are. No matter we can see the power out of that man that you were saying you were or you still are. What? Excel. Ungalinge ukhohle ukuthi wazalwa indoda, wakhuliswa indoda, ebikuthanda, esakuthanda. And ukufila ukuthi uyayikweleta. Balokho because ikingi mfethu ngiyazi lento lena yayijabulela. Kodwa kuthiwa ikaka comment. And futhi ngiyazi ukuthi konke lokhu oku positive because lamsaka uyi positive light yami yabona ngasho ukuthi abazali bami bawukhanya kwami so ngathi mangizwa lo yabhuti mfethu engitshena yabo unalo ya 10 rand angipha wona mfethu wangenza ngasala ngahama mfethu
for a little while ngamashisa ngathi wazomenya ibhoda ekusehamba nje nathi wozana athi mina engigwenya angathi wazi usingiphelana ngathi mina angazi bras what that shit the shit's YouTube. There's no shit that comes into your head. Yeah, there is some shit I did. Yeah, that shit is good. Don't thank me. I only just gave you for a friend. Thank the people. The people should be thanking you. Now, is it? What you did there was classically called then. Yeah, because at the end of the day, when I'm because you helping my parents who are very, very harsh to their kids, who are demanding a lot. Yeah. And when you were able to deliver, that's what's being demanded towards you. So that's why I'm saying I salute you, Joanna, for doing that thing. Because a lot of people are so judgmental. Why did he never told the thing before? But I don't owe anyone an explanation. Yeah. I'm doing what I'm doing because I see there's a need that I should be doing this because you told me the positiveness of the Mp TV. The impact. Me bra mina professor ngizwanga ngawo ukuthi lento igrand. Wangitshela ukuthi igrand. Mina I only came in for you know why. Yeah. And at the end first episode my bro. Ingani ngivimbi iphuma la sisi life. I was waiting for you. Angazi ngikutshene alone. What say? How are you? Puti ma fana no yese. The impacts that you just did in me as I always wanted to fit into the girls that I know and stuff. There's no need to fit in. You're just unique as you are. What you said that's in the video, and I no longer care now. You see the way that you are. Continue being that person. Don't worry, the uniqueness is gonna come back to you. Because when to those that you love, there's that special thing that they will always want you. They will always want to protect you from it. But don't lose this specialness you have. Don't lose this uniqueness you have. But see, you just change even the perspective that I had about Mapara. Then you say, and she's so young to be so much driven about what I said. That's when I knew it was. I need to get a cab, maybe try to hide myself from this famousness because it's good. It's good to know you're doing something good back. In despite of what I did. Yeah, the most. You check. You need to let me tell you balance. The more good you give, the more good you get. So if I don't give the good, then I know how am I going to receive intently if I don't wish you well? If I'm saying I wish Mr. Mkize that his thing could break boundaries, maybe Mr. Mkize will be reminded of me one day and say, no man, there's this maybe Fanano Yise can do some presenting and I did it. People are saying that thing. People are saying that thing. Have you ever tried? Have you ever tried stand-up comedy? I mean, no. Making people laugh is my kind of a thing. Yeah. Uma could say a joke, I show my head, and you wouldn't feel like even neck in the punchline there. Yeah. Because that's the way too much of being dope as he gets a little. Yeah. We lady catch a dope and I'm the only one who's gonna laugh. And then Mama calls because man, I want and you could say so you gloom the loud about so love will no, what's eating you?
Yeah. No, but just pep it out. What's itching you so? Asikazi uzukomenta, asikazi uzukhuluma kwenzakalani. Yeah. No, nginilalele nje. Yazi kunabantu abathi namele ngigaye ube president la. No, lokho kuzongixabanisa nawe umfowethu. Angeke ngikwazi ukuthatha lokho. Angeke ngikwazi ukuthatha lokho ngoba ngiyazazi ukuthi ngintsephu kakhulu khona mngani wami. A good leader. If mina ngiyi-leader ngempela, kumele ngikuvume lokho. Mina ngeke ngamzama uAmanda. Abantu bathi hayi faka uAmanda ngoba intombazane efluid mayikhuluma ibole into leyo. So Amanda ngamfaka i-episode day 1. Hayi wangitshela yena wathi hayi professor bengihlala ngithi ilula lento ngizwa nabantu bekugxeka. Kunzima akufani kodwa ngamtshela ngathi no uzobe uqhubeka uzojwayela yabo uma ungalalela ama-episode ami okuqala uzozwa ukuthi na abantu babengayitholi lento abayifunayo kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwahamba kuba ngcono enezimachike kuyohlezi kukhona abantu abagxekayo ngisho ungenza into enhle kanjani. People will always be persistent. Mina what you should know persistence lalela batshela abantu ukuthi namhlanje mina nawe siyaphi iwena uzakhele ngiyanihambisa namhlanje siyogcwalisa amaphepha siyahamba siya eDington Hospital lapho khona uyogcwalisa khona amaphepha udokotela siqala niyongena kwi-waiting list yabantu abayapi e-rehab. Yebo ngakulokho futhi ngizokubonga kakhulu professor. So into kade abantu beyifisa ukuthi njengoba ke wena ke fana noyise usuxoxela ubuweshe bakho khamba kanjani mina no you will finish his end of the bargain because I've already finished mine. Nangoku njengoba esesho ubafu ukuthi useyasasa nabanye babafowethu. Yeah. And akaze abumuntu wake wasinikeza i-false hope. Namhlanje mangiceda le kahle uzokufuze ngabe kade efikile ngiyaxaka uma uthi akafikile nama njengoba yena into yakhe siqale Friday ngomgqibela sikhozanga ukuthi sifake i-episode and abantu bebengibuyisa ngabatshela ukuthi no and ke futhi kulokhu ke we going to be doing it for ourselves. We're going to be doing it for those who are believing in us and for those who believe that we deserve a second chance. We're going to be doing it for them. We're going to be doing it for ourselves, for our families as well, for bonke abantu abakholelwa ukuthi na ku-Mp TV nokuthi nathi siyakudeserve ukuthi sishintshe sibe abantu. Abantu angazi ukuthi why bathi bayakufuna for part 4. So manje inkinga esinayo labafika bethi siyamfuna umuntu for part 1 kodwa bese bengasho ukuthi yiziphi ezinye izinto abayifunayo. Ngizocela ukuthi mina into engicela usithathele wona uthi angithi uke waya kwi-rehab ka 30,000 wahluleka waya ka 60,000 wahluleka futhi wena usumoshe 90,000 close to 100,000 nemali ebeditshelwa ngayo kwenziwa zonke izinto awusithatha usibeke ngonke lezi igamu zombili oke waya kuzona rehab. You see these expensive rehabs. Yeah. Lega 60 ke yilento ukuthi I'm the genius that I am. A friend of a friend will call a friend. Yeah. And then that friend of a friend will call the more powerful friend and then ufana noyisa donse athathe afakwe lapho ke. Yeah. Hey, mangifika la. I was never ready. Yini nabasebeyibona ukuthi beze bekuse rehab. Wasekuvela nje. Ipantsula lami umjida wami was more like wena professor. Mina mfethu nginabantu abangifunela abakade bangifunela ukuthi ngishintshe. Bro wami ubhlungu ukubona umuntu ofana nomzali, umuntu ofana nomndeni ethi nayi rehab. Then there's no much of a choice you could say. Nah man, let's do it next week. Uzophoxeka mfethu and angifuni ukubona ephoxekile. So okay, let's go for it. Yabona. And then there's this man being wasted. And lalela lama rapper adura mnganami. Yeah. Hlangana nabantu so the experience angaze isola. Ba around nomuntu ophethe black card. Umuntu okutshena ukuthi I don't know how much is inside it, but the limits I have is 30. And then you know I can jump a fence. Never mind the weights. I can jump a fence, my bro, and we can be very, very high, and I can like bribe everyone around. I'm a smooth talker.
Can you trust me? Like, I'm trusting you with my card and my pin. My bro, I feel like smoking, and don't worry, I have some shit stashed in me now. We're gonna smoke now, and then we're gonna use this one, and then Phakathi rehab. my bro, and ending up, I'm a rapper maningi. I'm a rapper maningi anabantu abenza ubusathane kona. I'm just gonna pep it out without. Yabo mfethu umuntu ezoshintsha. Yeah. Bro wami, wena as security setup. If my bro said, let me hook you up. Even if you are selling me a capsule, you got 25 rand or 100 rand. My bro, Satan. Satan. Bro, I'm go to ungivumela. Mina ngizofika ngithi mina hlofo. I'll be back in an hour. My bro, you are a dickhead. Cause in despite of no 99% abantu who are hoping for change in my life, when are you willing to be 0.1 who can just turn the shit around? Ama-rehab ikhona nakhona idamage. Ama-rehab, mostly ama-rehab amaningi adlala kunalabantu laba abayizonakala who are using izinto ezingekho right as ama-opportunities. Yabo loo nto? Abantu baba ama-opportunist nangena. Bro wami kunabantu, yabona thina sabantu abamnyama thina. Yonke into yethu ziyatshena idalwa if there's this big moment esizobhekana nayo. So awucabange wena usuzoba wodwa ngalami lokuthi umukele iclip lami ngitheleke hle ngihambe ngiyothenga izinto mhlambe za 10k ngibuye futhi ngingene nazo kamnandi. Yabo loo nto le wena uzolokhu ungithika as ube khona for breakfast ube khona and took the med. All you know, I ain't taking no meds. I have my own meds. Ayikho indlela abanhlola ngayo each and every day, like ngoba phela khona drug test khona zonke izinto. Ayikho into abanhlola ngayo each and every day ukuthi the drug test is gonna come. The drug test is gonna come and it's gonna be like no. Take us through not awusitshela ngayo yonke nje lento yathi rehab. Njengoba lento yenzeka, like say the rap is making a very good money. So they wouldn't say with hey when no, they're not gonna investigate more wilder. They're just gonna ignore that person. In despite of a month, if it's 60k, if you're gonna make 3 months, how much is that? It's 180. Yeah, so it's gonna be swept under the carpet. It's gonna be swept under the carpet until the culprits libanjwa, cause the reputation of the rehab. Yeah. So those are some of the things. Even though it's also khona ukunakala endaweni. Yabo lona kodwa manje akucaciswa. Yabo? Yeah. Even kuzothiwa no investigator. We don't want kuzokwenziwa sure ukuthi it's innocent until proven guilty. No, it ain't him. Ubalo. Akuyena uZakes. Zakes? uZakes bekuthiya guys. Umnqobi. Again. Enye insimango nje ngingayazi. So in despite of all of that shit, what's up? In despite of all of that shit, so my raps in fact so I'm a rap mina bro. Yeah, no. Don't be fooled. Yeah. Irap umuntu ofuna usiza irap umuntu ozinikele. Ekutheni irap mfethu irap motivation. Irap everyday motivation. Lento eyenzakala under the bridge lapha yana. Where I no. Yeah. there's nothing so hide manje. Maybe mhlawumbe under the bridge kuzobe sekuyif lesihlambe ngangahlala kulona yabona. So in despite of all of this ngizobe ngitshena ukuthi mina as ufana noyisi what am I wishing for? What am I? Mawuse happy ingqondo yakhe isuka ithini uzazi ukuthi uzokwenza? Ingqondo yakhe isuka ithi I wanna see lo muntu ongifisela okuhle smiling again. I wanna see myself wearing size 34 again. I wanna go to size 44. Mina professor mengayeka ukubhema isonto elilodwa. Size 32. The following week is size 36. That week
I'm heading to 44. That's me. Ngiyazazi ukuthi uma kusho ngithi uyangitshela even ngisho umama ongizalayo. Ngithi khona ongakakeki. Siya fanele ngamhla usugqoka u32 manje. Yiwena wangenza ngaze ngayinothi esilent ukuthi yazi no mama le ka useyayazi nalento ukuthi yenzeka kanjani. Yayibona lona? Yeah. Phela ngabe yabona lona? Ngizomtshela ukuthi so kwangeyokuqalele ka 60,000. Yeah. Then ufithi umuntu uphakathi one black card. Ngihlezi nginenhlanhla elabo bantu labo. Mina inhlanhla ngiyazenza. No, lo muntu lona abazali bakhe ba right. Angizokhumbula ngikutshena ukuthi thina sinale ghost ukuthi awukwazi ukuthi awulifuni usizo kumzali wakho. Hell no. Usokuyisincadi umwazi ukutsho njalo ukuthi hayi awulifuni usizo. Hayi. So uzovuma ukuthi no, I'll go for it. Ukwaje futhi. Then musu hambile my bra. Khona into ezokwenzeka musudapho. Phakathi Uzoba nokuqaleka. Khona nokuqaleka lokhu indenial okwenza ngazathi. Ngokuthi ngitshenile ukuthi imethato nangeke ngizwe. Yeah. I won't be drinking this. I want to phuza umuthi uzowusebenzisa ukuthi ngeke usebenze. With a negative mindset. And it's gonna like come out says that naked side that you were like pointing to. Kodwa uma ngithi mina noma kuyimbiza kodwa izongisiza. Yeah. Yazi ukuthi noma sengibuza lobuhlungu lobo osebungidimanda kodwa ngithi kodwa because I'm doing it for the better good. Yayibona lonto le kusebenza wona. And even when I sengena ngala ko 30 grand. Ungena kanjani khona? Uphuma ngapha ungena ngapha uyabonakala lapho umuntu uyarelapse. Ngiyabuya kuphela inyanga. Ithi rehab sekutholakala because nami ngathi mangibanjwe nami ngababhasta bonke lapho. Mina ngiyona into okudlala. I'll never go down by myself. Yini ungasixoxela leyo? Umfana uCheese Boy umebanjwa la uCheese Boy. Kuthiwa uCheese Boy you are very high for yourself. You are very high yourself. uCheese Boy ngilala ngaphezulu ulala ngaphansi. uCheese Boy high kakhulu wahluleka ngisho ukuthi athi present. I'll never forget usandile wakambeje nomfana ngimkhona. Umfana ndlela high ngayo uhluleka ngisho that present. No, I come and this guy is a child, and there's no hell of a way that you can just like how to say present. What's wrong? What's wrong, young man? And now, Mr. Kavenda, I'm not feeling well. Should you call your parents or doctor or what? You know, it's 60,000 rehab. You know? Yeah. No. Say no problem, man. What would Mr. Valeni have to say with the whole situation? No. I wouldn't say a thing. I'm gonna just say present. I never asked you you're present or what. Aren't you gonna say something about Mr. Mbeche's illness? No. Why me? Because I'm black. Oh, that's why. And how could you even think of that, Mr. Kavenda, that I could be held responsible for Mr. Mbeche's action of him not like saying present the way he's supposed to say it? No. Can I speak to the both of you guys privately? Okay. And then I went down there. And when we go into the office, like there's this clips. There was this another worker who saw that I am like dollaring for the sake, I'm telling, and it's like no person there uyangishutha, he's following me, uyangishutha. And but la first ngiyambonga ngoba lamjita first uyena owakwazi ukuthi asize ne reputation yale rehabilitation center ngoba can you imagine ukuthi if lelani le eyintwana yamngani wami lo a black card, he was going to sue them, and he was going to sue them very well because kwakumele
kube mina umfana wakhe is so much of a snob, I'm sorry to say so. I had to speak in for him with no, he never did shit. I did all the shit. Mina ke ave ngingakusabi ukufela into engayenza ngoba ngisuke ngimbona umuntu ebengiyenza naye ukuthi uyahluleka ukuyimela. mina ngishayela umfowethu ukuthi umfowethu useyahluleka ukuthi siqamba amanga ngendlela bese sesiwaqamba ngayo. Yeah. And then ngi-end up bese ngimvala sengiqamba amanye amanga amasha ukuthi ngijeze kabusha. So manje mina bese iwallet lami ngeke uze uthiye ngami nethama lami because so ngeke kubuyela kutheni story number 1 u10 yabo ngizalo detective mina opha kuthiwa sibuyele emuva ngeza thatha ipoint lokuthi ubuthe endaweni ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi ube sendaweni ukuthi ngithi mangizama ukubalansa kusuka endaweni ukuthi endaweni ukuthi siyawuqamba amanga ngithi mina mkhulu into enkinga ukuthi amanga ngawacalculate sicela sisibuyele emuva ngisho ukuthi yonke lento yamanga ngiyaxolisa yabona. So manje ngiyambona umngane wami useyafela ngiyabona la kuzolimala abantu abaningi mina no umfowethu wena baba wantshontsha i-black card engazi ukuthi wena uyayibona njengoba nitshela ukuthi nikuthathe konke azokudinga noma ngasakusebenzisa ukuthi athole imali ukuthi abheke. So umengo imali ayivumelekile rehab. Hell no. Yazi ngalokho ngathi ngiyocheck unombuso noma ngana ngafike ngabanika imali. Yathi le ndoda hayi imali ngizobaphathela ngoba niyamhla bephuma. Angi-understandanga ukuthi bayishiso yini lento leyo. Imali iwukhubeka. Imali eyokuthi awusengishaya 3 weeks. Let me just hit one and see how I'm gonna feel. Say it drug sengileke mina for over mhlambe 50 times, I don't know 30 or 50 times. Yabo? Kodwa sengileke for so many times. In this short period of time from 2015 until now. Siyilwile indaba yokuya drug nentombi engizalayo kakhulu kwaze kwafinyelela ekuthenini nekhehla seliya ingenelela bele ngangeni ikhehla. Yeah. Ngokuthi akaza yekele ukungikholwa uma ngithi I wanna quit. Uma wami kungenzakala something again, I'm definitely gonna buy a methadone and I'm gonna be around the house. That's how brave umuntu can be. And then when that certain illness noma leyo nto leyo ebiyisiphazamiso ngaleyo ndlela ebengidinga eduze kwakhe iphela, I'm just gonna smoke to celebrate with, hey, at least I managed to pay the help. So, and we mindset say ethics, the only solution yazi ngingazama kakhulu ukuyeka, yazi ngiqasule ukuthela kuzoduka imali edladleni, and I will be the first one to be accused. My bra, I just pose lami happy. Most of the time uhlezi ezongibona maweleti uma ngihamba ngeza ukubuya. Angazi ukubona kanjani lokho because ngeke ngithi ngizama even yabo mina mfethu ngikwazi ngisho ukuthi ngincokole ngiphazamisekile yabo lona. Yeah. Uzovela ngitshena athi no asiyeke look exa indaba ungavedani ungitshena ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke lento le. Athi hayi mina ngiyazi ukuthi uba wathatha imali, ngiyazi usakwela. Mina ngiyazi only saying that ukuthi ngingayenzi lento engizoyenza manje. Akhuleka ngangenza ngeke ngihamba. Hayi siyangiyazi ngihamba. Okay, kwakuthatha isikhathi esingakanani abazali bakho noma umndeni wakho ungathembi uma kulahleka into ukhona ube uqala umsoro? Kwakuthatha isikhathi esingakanani? It's because
It's because isikhathi eside kakhulu. Manje Even nama expect ukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ke manje ke bakwethembe emva kwazo zonke lezi gemegeme lezi osuke wazenza. No expect ukuthi bathatha isikhathi esingakanani. ayikho into eyighost njengokuthi uthi uzazi ukuthi I'm a thief but I never stole this time. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyazama ukuyijustify abantu hayi bo. Hey wena uyi-addict wena ungazosidakela uyintshontshile iwena ophethe leso sithombe kuwena. Yazi mina noma ayikho into ebuhlungu njengokuthi utshiza into ongayenza. Lalela mabheja. Yazi mina noma ngaba umdlombe kanjani kodwa ziyaziwa izinto engengizenza. Into nje umuntu ongavele emethi cha professor akayenza ngalo. Ukhuluma nje umuntu obese egolo obengekho etshelwa ngefoni yazi uprofessor usenza ukuthi uyothi unamanga lo uyayipainta i-picture ngawe kubantu. Manje ngeke ukwazi ukuthi makwenzeka into ethi ayifuzi isithombe sakho bese ke wena uyitshela ukuthi and futhi njengoba ngisuke ngihamba hayi ukuthi ngisuke ngiyikhawadi. So ngifuna ukuthi by the time nina nirealize ukuthi eyazi akayenzanga. How are you gonna come to me? Uthi uMampintsha wayithatha ifoni yami during the shoots and then ending up knowing my bro, I'm just giving you a space because I cannot tell you. I never did that shit, eh? I'm a fucking addict, I'm a fucking dark of a thief that you are. Ngale situation yonke wena Mampintsha usola bani? uMampintsha. Yeah. uMampintsha wena oyipainte ngaleyo ndlela. uMampintsha wena kumele ajeze futhi makwenzeka into ekanjalo. Because angeke kuze kusukelwe izingane zale ekhaya engakaze ziyenze lokho. Yazi bathina abantu Mampintsha bathi uhlakaniphile kodwa you are all over. Uthi kukhulunywa ngapha sesingapha phuma ngapha sifaka ngapha. Rehab usiphume nini? Rehab nama ngazi siphume nini ukuthi wena ulalela kakhulu ugcina ukhozana ukuthi ubulaleleni. No sometimes Mampintsha sometimes mawukhuluma nomuntu ohlakaniphile miyeka aqede zonke izinto. Mina because uyakhuluma ngokhona lento esuke mhlawumbe imshisa. Oh wena mfethu wena ungeke mamlithi and then sophinde sole ngi topic futhi leyo mambo la. So waphuma 60 to 30. From 60 to 30 was more strict. But never had the medication that can shut this thing. 60 the 31 is losing the prayer. Yeah. But the food is 5-star. How am I gonna eat the food without the roster being dealt with? But if you watch over detox, so it's like lento lokhu iyakhupha uphupha ngishulele manje. Bro, ngina kuphupha ngipheme ngikhalekile ngithi mina yini ngihlalele ngoba manje usathana lento usathana ngempela le. Bro, lento usathana in such a way that thina ke siphuma emakhaya ngcwele. Yeah. Siyakwazi lokho. Leandro, when you are fighting it, you need to fight it with the prayer. Me, I always pray, my bro. I always pray for a good to happen to me. I always pray for good to happen to him. Little J versus Alcombo. I'm not good in verses, but engilithanda kakhulu elisihlonipho ihlona nyo. Ngoba ilona engwazile ukuthi ngiliphile mfowethu for like the whole of my life. Okay. I know ukuthi by smoking I never respected them. God bafo. Okay, Mampintsha. Sibuyele emuva. Uthi lento kudilwa nayo ngomkhuleko. Bafo. Yeah. And futhi bafo lento uma engawutholile umkhuleko. It's gonna be a little bit hard. Because there will be hell of temptations. There will be like I would say when this thing is sexually quite again. And then bon? So bani ke loyo. Hayi bo. Abafowethu laba. Abalande. Yeah. And then bathi bese usukhumbele kanje. Ha.
izophisha izidudla usungango ukuba yabona ke once washo ngenombolo wathi usungango ukuba ungenze nami ngini sengukhakho ngangokuba ngangokuba phela means big yabona imina ngikhuphela ngalo ndlela ngiyazizwa nami ngihefuzeliso ukuthi bengisukuma kusofa manje awusabhemi ngisho irock sengivalile ngishayile inkawu iwafala ngompela awusizi ukuplastela inkawu bethi ayiyeke idoki yami phela mina ngafundiswa wena ukubhema yabona manje bekungikhumbuza ukuthi you made me I made you smoke the track fuck you nigga you fucking around nigga you messing my life up now phisa wodwa irock vele iqaleke ayina arrest and then sithosa amaqanda wamuyishisa rock and then irock will call for it down qhuzel lodwa spike iqhuzel angeke ngifuna ukujova chaser then kade ngiphuma ku roasted jova chase ay zoqala vele kuthiwa ngithi foil vele ngathi foil iyadile ngimi onomjovo omusha cha now Demoni lawo that's how this thing it's so much of a demon. This thing that's like engazathi ungaba nomuntu ethu who is like was you can adjust with an addict's mind, who can see through me with no sekuyile attempts le satanic ngoba mfethu bra wami le nto leyana ikubula ivetane ibulalela umuntu ithemba lo ukuthi umthembile lo ukuthi I want to do it for me and them yabo forget about them, just do it for you. That's why I want to do it for me now. Yeah. Mampinje. Le nto le inosathane phakathi. Kakhulu. Ubaba wakho, the guy is a spiritual man. Is a man of God. Awucabanga ukuthi uNkulunkulu usathane uphanisha ubaba wakho ngawe ngoba ekuthanda kangaka. Iyona into engisabayo kulezi zinto engizenza zokulwa nezidakamizwa ukuthi usathane ngangangithola mina. Kodwa bese ngizisa ubhlungu ngezingane zami. Iyona into ehlezi ngihlupha ngisho ngilele ebusuku ngaso sonke isikhathi. Awucabanga ukuthi never live your life into that kind of a fear because izona zabazali zewele ingane vele. Nakho ukulunga kwabazali kuyakwazi ukuthi kwele einganeni. Ukulunga kwakho usathana mayengakufuni. Phela ngoba ubaba wakho manje ukuthi uyakhuleka umuntu othandazayo. Shuthi ukhipha abantu ezweni likaSathane. Uzokubamba ingane yakhe ke ngoba yena akakwazi ukumbamba. Awuyicabanga then? I don't believe. I don't even think. Me, I only think it was except as me as an individual. Ngohlezi ngisho ukuthi ingane mina ngiyakujabulela ukuthi ngakhulela ku Sunday school. Yeah. Lokho futhi angeke ukhiphe kumina ngoba noma ngangalazi iBhayibheli ngiyocishisa lo muntu ingoma manje. Oh, sithule. Yeah, ngoba manje mfethu uSunday school ubusenza sabe. Yeah. Ubusenza sabe. Even uzohamba wedwa, nizohamba nodwa. You see mina as ngithe ukuba mdadlana kunalabo engihamba nabo. I make sure that no matter make this thing ukuthi isud AC ke it was a very friend of mine and isud AC is ibond phakathi kwami nendodakazi yami. She's not allowed ukuthi afunde ngedrink opop because uyayikhuma. So umethi baba Nkosazana ungithengele isud AC. Ngiyaphula lo mthetho because iyona nto uyazi ukuthi mina as ubaba wakhe as baba Nkosazana I'm no longer around. So if she calls then to me for help, I'm gonna break that thing. So uphula lo mthetho so that ezokwazi sazohlala la eduze kwesifuba sami. Athi ngiyabonga. Yabona ujabulela ukuthi ubaba ukuphula umthetho ukuze sikwazi ukuthi sinje so nalonto ngisho into besidla
cabanga uzodla into bese ungaphumi lo mbala orange and then siyafika esontweni sonke siphambi kwamamfundisi la kusonto sikhona si orange so valena kokufuna ukusho and then andilanga story cha manje and like ucha wami ungabuza noMamanda madlulanga ngempela dlulanga yabo lonto le and uzoyivuma umama le ngoba manje uyabuka ukuthi indlela mfethu abayetshena ukuthi ababonakali ngayo awusingibayekele futhi nami mfethu uyabona lento le siqhubekeni and mfethu uma uzomkhulisa umuntu umkhulisa ngendlela right noma seyenza into better uzosho ukuthi this is a godly way, this is a satanic way. Into nomngcwele hlezi kukhona into nobusathane kuyona. So izobe ingena ingcosi yakho kuyona lonto. Noba ngokuthi ubaba did everything. Baba protects me against all odds. But mhlawumbe when you want to go through that's by yourself. You wanna live maybe by yourself. Me, I was living way too much of under my father's shadow. He kind of detected my life in a better good. As for a black kid who was just being exposed in so much of an education, because this was so much for a just young, ordinary panzola like me. Yeah, Mpe just nomunye umuntu wa comment ala wathi wona wahlulwa isikole ka8. That one grade 10. That one never knew me. When you know grade 10 when. La when I sip. If you see or have you ever heard this similar to grade 10? I'm only joking. You are only saying maybe you're part of Umampinja that you know. Oh, ufana no yes. Is not a fade of me, bro. And I'm gonna prove a hell lot of people wrong. And I do believe there are a hell lot of people who are very, very, very discouraging and persistent. I'm just gonna say to them, if you ended up standard 8, never thought I never went past it. Maybe you were looking at me and thinking that I ain't going by alone. We say you don't know me until I tell you about me. We rehab kule 30,000 uphele lapho ugcina usasichazela ngeindaba zaSathane spiritual asazange yona ke angifeyilisa ke lapho ke aba kunabafowethu abahobhaka kakhulu ekuhibeni nasekuthibiziseni endleleni esuke iyinhle osuke ihamba and now ubelieve ekuthenini inhle unokuthemba futhi ukuthi khona ubuhle obuzophuma kuyona. The thing is 30,000 unakho unokudla kwentswembu unokudla kwentswembu una access fridge anytime. Into angenayo is the right medication for the addiction. So awumele ngoma izibazo restrict ivideo yami on YouTube ngale ngoma ukuthi njani ngithi bani lomakhaleni uphazamiso into engcwele engicasula lo muntu lo angikwazi nakwazi ukubhema insango lapha phethe speaker ezikhunyiwe ezona zonke izinto lezi zisena nento right ngile izona zonke ezogcina ku Mp TV1 uyayibona ke futhi ke inkinga ke izona inkinga ke lezi uthola ukuthi izingabasimela kulabo 30,000 labo 30,000 into ayikho singayena wena security elalayo engenayo futhi lento elisana ne addiction. Mina bro wami, I'm very good in making things happen where they are not meant to happen. So I'm gonna ask you, what are your dope sneakers that you have in your bag? Since we found out that security is sleeping there, I can do something. It's a win with the clothes that I have. Open my bag. I have like these jeans. I have these jackets.
And all of these things are bought new for you to be ukuthi ubuke njengomuntu o-addressed or needs your grand yabo loo nto. Then keep her ngizokwenza sure ukuthi ngisithayithe kahle nalesikhwama sanginayo awulezele sisalo esenayo lesi sami sincane I'm saving mine ukuthi uma sengibuyele ekhaya at least ngibuyele nesikhwama sasasizaca kangaka. And then I'll use yours because I cannot afford khona uzovelela mina ngifuna isikhwama ke abe bejwayela ngoba mama samangetse obhanga ebese they can bangakudayisisa into ongayinakile. No, ngithi ngiphethe lo ngalesikhwama mina awungiphe sona isikhwama ngino-3 ngaqala ngadayisa sona isikhwama impanda ngathi ngiyiphethe ngezathu. Ukubi lapho userehab? Rehab yodayisa ngaphandle? Sengijombile phela as we cannot say the name of the rehab. Sengijombile ngithi mangijomba rehab welwe yilalela no-security guard ngifika lesa athi a-Durban station ma-wallet so emalana-ke ndodana ngifuna isikhwama-ke mina make khonani lesikhwameni isikhwama sengisithathile njalo macele yabona ubrekisa omunye hey okwahle ncane isikhwama singakhipha la siboneni yabo uma bekhipha bakufilizisela futhi lawa ncane otsotsi bomama onhlenhle labo kuthiwa onhlenhle yabona bathatha ngibona ukuthi ayiningi kakhulu le mali 1000 some change. Let me go and start by ngingojabulisa xa nama ngiyabuya ngemali esikhwama isikhwama sengizobisana sengizobaphathela ngaso la ngizothi kuyo engaze ngasebenza yabona so samaqanda lazishe kamnandi yabona and then one day ezofika ke man mfanga leka sakhona ungcwele kule nto yenzayo ngeke ngafiki lo nto umuntu uphina and then it will be like ekuse nami usikhotheni oyiqhamukela ngale ngakubo futhi akuzange ngisho ukuthi bangithembe ngento zabo. And I said fuck, I ain't going back. that's how I fucking Amiya kanjalo 30,000 ngalolu busuku obodwa sifuna ngitenga jump ukuthi security le overlap I'm all right. Bafethu obani lezi grand mina ngine I have very big impact eThekwini. Labantu abangaphakathi rehab bafuna ukubhema. Kanti manje why bambalwa abantu abalapha nabathi befuna ukuya khona. Ufike ethini ke lona usitshele mhlawumbe ukuthi okwadibana nomuntu othi mina hayi angifuna ukubhema ngizoshintsha. Kuyenza ngithola umuntu onjalo. Bakhona mfethu bakhona yabona eyogcina kwasiza abantu. Kwasiza abantu. Abantu kuma rehab amangakani? Angeze kusakubalela. Hayi mangifika siza abantu abasiza abantu kamala kasiza abantu. Kwasiza abantu fika kuyasonta khona kuphuza green tea. Green tea is not so much of a help. It's just yabo lonto iya clean nje but it doesn't clean. Yabo ikhuculula. I susi the parts. There's these parts that was named the rust. If you don't remove that thing, you never help me. So lapana sukuyeka ngegazi. Yeka ngegazi nonkulunkulu. Lapana so labantu of which there are most highly wanted and dangerous than bafu. Actually, no one will say this is the only place that can take me in. And me, the panapetsu umuntu ahlale the period is 30 days. Ahlale the period of 30 days. Angahamba and awuxoshwa. Ahlala abanye 30 days. Ahlala abanye 30 days. Ending up useyasebenza akhwile icompany yakhona useyasebenza khona and then umuntu says that I committed this and this and this. You remember on the testimonial yami water it was true. I would like you to call the police. I can now I would like to
uthi ngijeziselwe for leso senzo engasenza because ngathi mangifika kwasiza abantu abaloyal kumina uzange uzimbone lo muntu oyiskibiwe wabona umuntu odinga ushintsho and correctional and so the social development said this person deserves a second chance. This person doesn't deserve even to be arrested. Can you imagine? He started by fixing his life, dealing with the addiction itself. There are some good rehabs out there, bro, whom they don't have this killer method that can just turn off. Abanye benza i-profit, abanye basiza abantu ngempela. Yeah. Okwazi ukuthi la khona abantu abanenkinga eziningi hlezi kuzoba khona laba abazoyishayela inyonga nje. Yabona. Ana nje laba bazofika bazoyiweshezela abayishayela inyonga the extra nyonga nje mfethu. Inombalo ayifuna. Uma kanjani ke asiza abantu? Asiza abantu. Eish. Asiza abantu. Asiza abantu phela le technique yo dayisa impahla. Ngayivusa khona. Ngayivusa khona ile. Asiza abantu ngaya before 30k, The technique asiza abantu is a big farm. Iplaza. Le plaza line site lo khoma omalo khuzana kuyakhwili ngala. Nalana ukutapea yabona yonke into edliwa khona into enziwa khona. Yeah. So mina ke engikubhaka ke nanisikhamsu ukwenza plan yokujomba escape plan and angisembakana nokuthi ngiyinsizwe nganyathela nje ukuthi ingafinyelela lapha. No, ngitshena wena ukuthi wena kuqa I'll get on top of you. So that I'm gonna try to put this heavy leg of mine over there so that I'm gonna fall prone. Ngizizwe nginankinga nokuthi mangifike lapha noma ngawa kanjani lapha kodwa ngizokwazi ngifike kameshete. Don't worry, you can rely on me. So mina igosi ukuthi ngusomaqhingeni yabona. Yeah. And futhi meke wavuma intelligent bami lapho. Bro, I'm going to disappoint. I'll make sure ukuthi siyapema. Hey, sengiyabuya ke, sengiphethe phela nezinto zabafowethu lana benginikeza bengiphathisile. Uma unginika into yakho ngithi ngiyidayiseke bro mina ngekawuze amasibuzo sibukele. Ngicabanga into ebuhlungu kanjani uyangincenge ethi bro ngicela ngithathe i-digit la ne-Pirates. Mhlawumbe lingadayiseki mina no but abasawafundi lawa yaphela. Mfethu usisazi sabo la. Kuhlungu ukubhanjelwa and like yabo mina njengoba ngenza lento ngine capsule. Yeah. Recap lele. Yelo ukuthi ngimanipulate laba baphethe ukhanyikhanyi. Yeah. Nabafethe yabona so engazathi futhi umuntu kahle hayi ukuthi sikhuluma kambe ama rehabilitation centers la. Into ezizama ukisho ukuthi just try to have a little background info in where you are putting your loved one. Yeah. Because ubhlungu knowing that he's going to get help there. Yeah. While I ain't getting none of that. But at the end of the day, umuntu ozazi yena usuke ongena phakathi. Njengoba ngiphinde ngibuzo kwesibili. Kuyenzeka yini umtholo umuntu phakathi uthi Professor bakhona mfethu ngihlezi professor bakhona. Kungaba u2% wayo yonke rehab. Uthola ukuthi omunye usezoyayeka ngoba ulokho ebhizi lokho echafazelwe lo msaka ethi asibekezele baba. There was this guy. Elokuthi asibekezele kathi zabantu. Umuntu uyangivuthele aroz. Asibekezele baba. Inkosi ikhona. Bro. And futhi akasi sengibuya ngathi lapho kwasoko wesithathu noma kwesi4 enikhona. Weqa. Ngeke ngiphinde ngibuye. Abakubuya They don't mind taking you back. They don't mind. And but
Ngahlala lo asibekezele. Wagcina uphela nobuhlungu ngane. Asibekezele. Ngiyambona ukuthi ayasibekezele lo. Uyabekezeleke. Ngoba ngiyashisa emuva. Yeah. Azo manje mangithi ngiyaphuma la. Ngizoba i-paralysis stenga. Istenga ngilibone kuyidolobha engawashezela kulona. Ngibona lincanyana nje dust yabona. Mina ngise mina ngase O31 mina manje la angiyangidonse la mina yabona. So engathi mfethu if wena uthatha umuntu wakini ungamfaka under pressure, just know from his side and his point of view, my brother, do you really need this help? As I need this help, Professor. Yeah, ngihlale ngibabuza abazali mabengifonela. Uthi umzali ophushayo uthi useyakufuna. Ngakho umuntu ongathi uyakufuna usizaletha akafoni. So manje ufuthi uthi abazali bayaphusha ngemuva mfowethu. Mbuzo weKwa-Rehab lo muntu akazayi. Usenesikhathi singana bheka vele kuthiwa mhlawumbe uno 5 months vele ngithe lo muntu usakude lo muntu lo. Ono 5 months. Umtshela sinamadogi. Kunamadogi lana ingqado as no 10. No 10, 15 years. Umuntu okutshela ngo3 months ubothe ukude la kiwa khona. Mangathiwa kuthola ifike mhlawumbe siyagrade singanikezwa ama owners yabona ukuthi no Mr. Ngaleki deserve and owners for your being loyal to the thing. Yabona so manje bro me ungomwa ayiyeki for more than 20 times. You are very far from uyeka. Ayikumnandi Professor. Yazi nemnandi Professor. Ngokuba around nabantu abahlezi be opposite yalento le. Yazi ukuthi umuntu enda phakathi lanje nama drugs eni. Ekhaya unbelievable in my vision as I want to be the Lord. I'm ending up being a teacher while I want to do law, eh? Yeah. Nobody ever bothered themselves in knowing how do I feel. So me finishing your course, it's not mine, it's yours. I just use my brain, to stay the heck away from you. So when it's long for it. Shankab, now I think I'll be hayi ngento mawuthena sivele sihambeni madoda kodwa mawuthi uzekuzafika kuzomela singahambi vele fana kodwa mawuthi afika kumele ngithathe nihambise nobabili at least namaphepha akhe naka lapha esikhomeni sami agcwalisiwe mina ngawagcwalisa mina siqale naso ugcina ndoda usuphuma ema-rehab amangani ayi mina ngibona bafo ama-rehab sengwahambile maningi kakhulu Professor, maningi kakhulu ama-rehab sengwahambile kuke kwaba khona isikhathi for the past 3 years la khona ngisekwana there would be no rehab. Let me just smoke. And I smoked and I bumped into you. La khona sengithi mina no ngiyalidinga usizo sengibheme kakhulu. Yabona sengibhemile Professor sengidelile ukubhema mina mfethu yabona lonto and ekudeleni kwami ukubhema mfethu ngibhilivele kusenini nami abazali bami bake babane nabazali abasimabe khuluma ngezingane zabo bese yebo kwakunzima kodwa egcineni waphumelela. Ungalahamba uma unganqoba lento eyidakamizwa uthi ngakanani ulele phe wemali angilazi because I never lived so much of my life as umuntu clean. Ngitshela nje iqiniso bafu angilazi, that's why kuzoba nalo God sing ushintsho sulenzile kwamanye amaweshe nami ngiyabona no nami ngabe weshe ngconywana yabona uma ngicika kuwena mfowethu. So i-ethics ifuna ukuthi bithi nangu then mase ngibona eshintshe ubani nami angangishintsha ngoba mhlawumbe lo muntu omshintshile ngimvume kakhulu mina. Yeah, yabona. So singa abafowethu abafana nomnqobi way being went to dance mind ukuthi ekuse there is change lapha. I just want you upangale just set your side. Ngiyakwazi bese ukuthi i-freaky bro wami and you're gonna like the hell lot of people who are gonna be educated by you and by your story and stuff. I said let me just do it. Yabo, I thought this was a one day thing. Yabo, I'm just gonna be teached. Yabo, yeah. But you change all of that too. You show me that. And you're one reaction from umphakathi ukuthi na shuthi what you are doing is good.
Money-wise, there's no so much of projection, but no, it is not about no, money. it's not about money. I'm just freaking around. Yeah. With what people are showing me and with love that they are showing me and the help that they are telling me that their families are receiving. That's why I'm saying thank you to MCV for giving us the opportunity to tell our story. In order, by telling our story, there are rehabilitation centers who are willing to take us in. As much as we have done a hell lot of crazy things, but we have been into like more than 20 rehabs. But MPTV, no Kwabe, they are willing to take us through this because okay, when I'm up to Usurating. Hey, Bafo, Mangati, angiko ready. You were born ready. No, I was born ready to talk other things. Now we're talking about the ready days. I was ready before. Because now, it's more than being ready. Because no. I have been saying, yes, I am ready. Yeah. It's Kansas City. And ending up, saying, no, it's ready. Rehab. Yeah. So, manje, it has to be me who's nailing this one because me pra time no so I never conquered the rehab bro. Awazi inqobe rehab ngifuna inqobe kanye rehab sibona ukuthi emva kwayo kuzokwenzakalani idepho zoyithatha ufana nengane engakazi izihambe lokho akhasa nje lokho angene down ikhasa ngede ikhasela emnilweni Professor ake ngiqamba baba angazi problem futhi ngekukhohlisa angazi qobo yazi phela manje ngizohambisa wena lapha labo mama bengaphinde beyithembe indaba yamanje ngilethwa okweqincingo lapha mhlawumbe testimonial yami ezokwenza ukuthi i-rehab yabo ibonakala ukuthi iyasebenza because bro wami mana sonke lesikhathi kwangamina wayethu ufuna ukuya rehab so kumele uye akufani ke lokho professor nokuthi ufana noyisayisho lena celo ngabo lonto mina ngeke nganqoba imethadone imethadone ngayinqoba mina ngiphuma ejele ngayiphuza ngahlala ekhaya ngahlala nengcosi kwaze kwaphela lamaholide ngicabanga amaholide a3 weeks ngahlala nje ngahlala 6 weeks professor ngathi into encane leyo 6 weeks drug clean my brother that is 6 years to me yezo ngasho ngathi ukuthi sethu ngayenza le shandisi. Okay, by the way kunabantu lapha mhlawumbe abaqala ukubona ngale episode kune episode part 3 u141 episode 141 kuthi part 2 episode 140 kuthi part 1 episode 139 solo nakuzoba 148 episode 148 awubatshela igama lakhe abangakwazi ukuthi ubani umfo wabani igama lami igama lami mina nguSiyamthemba uLenford fana noyise Valeni mvuka ngaleka untombi ngoba zimthanda ngoba zimqoma ngoba zimdabukela uship poison umthanda ngosofawuzala abafana namantombazana usho mina ke umfana kamdabukelwa ngizalwa insizwa ke mina inkosi mfowethu ufakazi umjiyo engizala nendlovukazi yakwamabendisa eMasuthwini le matatela ngiyithanda nje ukuthi abafowethu basilekele basicommentele basiphe lo sizo lolo I believe nge-like nange-comment yakho we can help a hell lot of addicts out there who are same as me who are willing to get help. So by you liking and saying something, if you have something negative to say, don't say it, just keep it in yourself, because we're doing this in the better good of those who needing it more than abantu abadinga usizo. So siyacela yazi ngisola nje usukhathazile ekhaya kini
akazi ungifonela umndeni wakho umuntu oqala ongazi ngifonela umndeni I don't like to talk about my family. I like to tell people about them. I don't like to go deeper. Because I go deep, I go home. If you want me to go deep, then you're gonna have to go. Spend me some money with Nkibele in your car to break them this news face to face. I think umuntu osaba ukukhuluma izinto emotionally. Umuntu mangumsanda, I don't tell her or him direct. I use a professor in Mp TV. I never said so much about my dad. That's why. Hey, uyazi mfethu kunomsebenzi bengizokunika wona mfowethu. Kunabantu abangifunile lapha abafuna ukunginika itoho ngeke ngize ngibashoke ke labantu labenye nje inhlangano ezepolitiki bafuna ngibe behind abantu abazophusha imarketing sithathe. Ngihamba ngobanika umuntu odakwe unga laphana professor masengezile professor. No, wena mfethu bisho mina ngikhethe wena mawunganqoba lento le. Wena ngeke uswele umsebenzi. Professor ungakuthembisa lokho. Mina ngeke ngilambe mina mangase ngiyiyeke wona. Akhona nama ngeke ngaqambela wona selokhu usadibana mina nawe. Khulume nje iqiniso emphakathini. Angiwaqambe mina mangafowethu. Angiloni professor ngiyekisa impilo obuwesha wesha. Ngiyekisa impilo obuwesha wesha professor ngizokwenza noma yini oyifuna mngani wami. Noma yini shela. Mina ngicela ukuthi uma ungayeka lento mfowethu. Ngoba nje ngifuna ukuzama indaba ukuthi ngihambise rehab. Manje uyaqala ukuthi ungixoxele ukuthi kanti kade kwase no ukuthi ngifuna ubudlelwane bethu sibakhe on wivara. Yeah. I believe ukuthi uma khona izinto engakhulunywanga eqaleni. Yeah. And usukuthola lokho sengilapha. Uyasho ukuthi we awulebuya ngeliwesha wesha. Awulebuya ucela ngaze ucela ngami sengile isilafu ngona ngina excel. Hey. Security lalini. So why I'm tired of big disappointment. Lalela mapage. Yazi mina nginendaba mina ukuthi ungahamba uhlulele. Ngizokwamukela izandla ezimhlophe because nomnqobi zikhona into engeke ngayizama uma neqiniso naye uke wangibalekela ngatshela ichiri yakhe ngathi mlanda mlethe la ngiyamfuna wamlanda weza esaba ngisho ungibheke emehlweni kodwa nje manje esihleli ngathi akazokuza kwenzeke lutho why mina anginankinga nomuntu ozamahlule into mina engafuni yenze ukuthi umuntu ehambe yohluleka kulabo mama okuyibona expect ukuthi bangilungisele inqwaba yabantu yayibona le nto leyo uma mina ngizoletha abantu uZex lo yeah siyahamba nje manje mina uma ngizoletha umuntu afika ahluleke laphana cause usilingamusa afika inqoba direct expect ukuthi since ngisakhanda i-relationship nayo abantu engibalethayo benqobe mhlawumbe sengathi lapha mase ngiletha umuntu wesi20 mhlawumbe kaqala enza ubuwesheweshe hayi ukuthi ibeko nje sengilethe iwesheweshe hayi mina you can have it for sure siyahamba nawe manje siyogcwalisa amaphepha siyahamba siyasibedlela mina ungaba nabufakazi ukuthi ngizoyenza lento mina ngoba because yabona ngoba manje there's so much stakes uzowisa uZex lapha yona into ozoyenza leyo ukufika uwisa uZex imali usuggest ukuthi ungihambise ngedwa noma uthini mfethu uthini mfethu mina ngizoruna reputation yakhe yini ezamuyo hayi into ozokwenzeka uthini professor mfethu yazi professor mfethu kuzoba khona ukuthi singazwani before iphele le episode le so lalela mfethu lalela wena kunjengani lento le nifana nabantu nina bayocabela abanye abantu endlela they understand niyomeli Africa niyathathwa nise America niyomeli Africa ngibekela isibonelo uma ufike wena ubhacaza lapha akekho umuntu ozofika ozophinda athatha ama Africans ngendlela right so when yomela ama parafuna ukushintsha lapha be a good leader mufika lapha yazi ukuthi okwenza awuzenzelwe wena wena inqobe le yanto uyinqobela abanye abantu ukuze ubudlelwane bami nalabo umama bafuna ukusa abantu erehab uyayizwa lento leyo buzoba buhle uma ufika wena uyona awuzonelwe na wena kodwa futhi ngonela nombuka mkhize ngonela mhlawumbe 30,000 wabantu yes bebezoba sohlwini labantu
thathwe so Mp TV ngiyamonela lana yabo into enjalo le not that uthi angikuthembi ngiyakuthemba mina ndokuhlakani bakho ngiyakuthemba nomunye umuntu washo wathi akekho umuntu oyoyekisa wena idakamizwa indlela ohlakaniphwe ngayo mina wena yoba ukhiye empilweni yakho okwethi ukuthi kuthathe seyokuvale lapha uhambe uprove ubuhlakani bakho akwazi umuntu ohlakaniphwe njengawe engalokho egidagida ndawonye isazi nje maybe we're gonna write a book. Yeah. Maybe we're gonna write a book. Maybe we're gonna make a movie. Ngithi mina kwamanje ngoba i-rehab uyabethatha manje manje siyobhalisa sigcwalise nebe waiting list. Mhla ungene rehab qala ubhala incwadi yakho. How is that? Then ukukhuluma ukuthi uzodayisa incwadi masiphuma. Yeah. Weshe endini. Yeah, so yeah, we're gonna wish in that's kind of a right wish way, yeah. Ourselves, Professor. Yeah, siyayivala manje. Nina bedladla noPapa ekhanda kamenzi indaba kawulelele umuntu omemeze ngathi yakhala lilo uthi igula lika Jamal chithekile nina bakamputi ubomvu ushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kweli mahulu bathi limhlabela impethu nina abantu badengadomoya yakithi kabheka uZulu nina basiqwaga bathi siyadla sidlobele sibeke isihlange emadolweni amadoda ngibingelele phansi angcobe Eastern Cape madoda ngaphansi kwenkosi uZulu lizongoma madoda ngiyabingelela lapho nina bakadala inyembo ngiyabingelela nina bazukulwane bakaphalo ngiyabingelela eSwatini nabamakhosetive ngibingelela zonke indawo nje la kufinyelela khona lo mbukisi kalulayo lo bingelela ngoprofessor ngimamkhize ngibingelela kabi sengihamba manje sikwazanga ukuthi sibingelele uma singena naleli weshe uma akubingelelwa nje kuba kancane kubingeleleke as romance nje we just like get into the blanket so bafowethu mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo le oyethameli how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMp TV1 nasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya idakamizweni lokhu kuvele ngamadevana eidakamizweni basobe bezosilandisa kabanzi ngendlela abangena ngayo idakamizweni nangempilo sebeyiphilayo ngaphansi kwedakamizwa nanomzima ababhekana nabo uma umuntu wesifazane usedakamizweni definitely 100% sure uzodayisa ngomzimba uma ungosilisa uzontshontsha entshontsheleni kwakho ngayibeka emathubeni ukuthi ugcina uboshwa noma ugcina ufa ubulawa abantu ngakho ke si raise awareness siyaxwayisa abantu singabi naso isizukulwane sofine sihambe la sahamba khona sivalele ukuthi izizukulwane awareness kahle lena ukuthi sibe isizwe singcono esazi ukuthi like say we put the word out there when awuzwanga kanjani lokho ukuthi this is a no going because nina nangena bengekho abantu ababeyazi lento lena before us. Yeah, so that's why sithi no to drugs, no more to drugs. Yeah. We want to have a clean nation. We want to have a clean youth. Yeah. We want to have a better Durban. Yeah. A better Durban with maybe a less of a paradise. Yeah. Ithe wena maphara nanokuthi mfowethu umbuzo umele ube nawo ngaso sonke isikhathi uma umzali ukuthi mangathiwa ngiyafa ngabe ingane zami ngishiya emhlabeni oright yini zonke izinto lezo ezeyiclick ekhanda lami ngaso sonke isikhathi mangizwa ngikhathala kodwa ngeke ngicabanga ukuthi eish mangathiwa namhlanje ngiyafa ngabe ingane zami ngishiya emhlabeni oright and that is why ukuthola ukuthi siletha ama videos anjengala asidlala lapha as-act this shit is really man no this thing is not for money. I am way too much of a broke nigga by myself. Asiyenzeli fame lento siyenzela ukuthi siyacela usizo as MPTV is a developing program. So we are trying to make it as it developed. Yeah. From developing to developed. As much as we are developing in being developed Wesha. So by you tuning in, there will be a hell lot of Wesha who are going to be clean, who are maybe seeing Ungalega Ufana is being clean and going to his father and being a son again. We're not sure about that, but we just gonna like I can tell. Ngakho ngabafotha ecela subscribe nicindezela like button abantu ba join membership. Mina igama lami ngoprofessor ngingawamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Awunaleli weshe sesincenga. Siyabonga.